Sanibonani emakhaya bakwethu, uDlozo kaMsibi, Mkhondo TV. Sikhona khona la ke emgudini. Sesithe nje sithi siyayihambela sabona awunamaphoyisa sakhona. Asanyonyobile ke kodwa kuzogubha. Masifika ke lana sithola ukuthi cha ke vele umfowethu ke lo hlala khona la ekhaya bamfakile kwethiwa ke ndoda nguwe uthe ufuna ke ukwazi ukuthi khona la gubha ke sesikhona ke thina sikunikeza imvumo ukuthi ugubhe. Wagubha ke umfowethu wagubha ke washona phansi. Inkinga ke manje la uma sithi siyabuka kungathi kunento ethile kade ibizolandwa la ukuze nje ke kugujwe la esingayazi ukuthi yinto bani ngokusola nje ke kwethu ngoba uyalibona lela kamera leliya wena wakwabona mangabe kungcwathi umuntu efaka lento ekuthiwa yini namakamera lapha ngaphakathi uthiwa kwenzela ukuthi mhlawumbe angagujwe kunanali ikamera laliyana elimnyama phela nalo eliqhubekayo elingena le phakathi akusafikwanga ngekamereni ngoba manje akusatholakala kahle kunani lapha ekamereni uyabona. Manje ke ngithaka ngimeme insizwa ke ukuthi ke ake sizofaka noma ugodo noma yila noma mhlawumbe kufaka ikamera sizobona ukuthi kunani kule kamera. Uma beke sisekho lutho ke kusho ukuthi ke cha vele bekuzolandwa kule ndawo le. Ake sibambe kanje kwamanje uma ngabe mhlawumbe ikhona insizwa sicha no singeza namapiki sizocheka lapha ekamereni ukuthi kunani. Hayi sifune futhi sin update ke emakhaya siyabonga.